Sisesikhumbuzweni sokuzalwa kobuNazaretha. Sizobonga babamkhulu ngale nto asenzela yona enhle kangaka. Ubani akwazi ukuthi asenzele into ezokwazi ukusiqoqa sihlale ngokuhloniphana, ukuthandana ngazo zonke iy'khathi. Leli thuba-ke sizolinika oNdabezitha ukuba bafakaze ngokuzalwa kobuNazaretha. Ivesi elilodwa lanele basine badedelane kodwa bephela khona besengena befundisa inkosi inibusise. Amen. Amen. Asiphikisani-ke kule nto ngoba sonke sasingekho ngesikhathi sababamkhulu. Osekhulumile ungawuthi wena mawazi bese uyaphakama ngamphikisa ngoba akekho ekhona. Sizwa sikhuluma ngento esizwa siyitshelwa nesiyithola khona la esontweni. Nami ngiyakhuluma nje. Ngangingekho ngaleso sikhathi. Ingakho-ke ngithi sikaphikisani. Asiyenze ibe yinhle into yethu. Mayisekhulumile wena uyazi kangcono kunaye ungabisayikhuluma. Hlala phansi mangabe ngekho ozokhuluma. Amen. Siyazidinga izokumbonga thina ababiziwe awusimbonge Siyazidinga thina ababiziwe Thina ababiziwe awusimbonge Ngiyabonga abantwana baNkulunkulu, Nkosi zinibusise. Kuthiwa ke ubaba mkhulu wafika. Ezweni lasenhlangwini waseshumayela khona, kwaphenduka inqwaba yabantu. Mayesiphendukile inqwaba yabantu, ubaba mkhulu esebaphendula, useyabuza ukuthi njengoba senginiphendulile nabo baningi, sengicela ukuthi nginibhabhadise, ukhona yini umfula oseduzane la? Kwase kutholakala ukuthi awukho umfula, neziphethu azikho. Umfula kuthiwa ukude kabi, ungahamba ekuseni uzofika entambama uma ufuna umfula. Kwasethi ubaba mkhulu, ngoba ubaba mkhulu wayezobhala incwadi emampondweni, umfula ukuthi awukho, uzowakha kodwa yena. Wasithi emadodeni ayekhona lapho athatha amapiki namafosholo amlandele. Abe madoda ke esethatha amapiki, kodwa amanye ayinqikaza, athatha amapiki asemlandela, bahamba behlela ngezansi, bafika lapho izansi, wathi mbanini la, wakhomba indawo, mbanini la, nizofica amatshe ayisithupha. Make waphuma lawo matshe ayisithupha, kube sengiqhamuka amanzi. Kwase kumbiwa ke lapho, kwambiwa, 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 lavele lokuqala itshe. Kwathi likhipheni, balikhipha, balibeka ngaphandle. Base bemba, baqhubeka futhi, ngoba isithupha manje, bamba, bafika kwelesibili itshe. Wathi ubaba mkhulu abalikhiphe, baqhubeka bamba, bafika kwelesine, balikhipha, base beqhubeka futhi bemba, bafika kwelesihlanu, base belikhipha. Wasethi baba mkhulu, uyabona ke manje sekufanele nimbe kahle, nicophelele, ngoba senizofika etsheni lesithupha esalibeka nobaba mhla sakha isisekelo salomhlaba. Basebemba, kwathi imbanini ngokucophelela, basebemba, baye bafika kuleli lesithupha. Wasethi khipheni kahle ke lelo. Ngesikhathi belikhipha, wayeqala amanzi eqhamuka lapho. Wase bafaka-ke abantu, ebabhabhadisa. Namanje leso siziba sisekhona lapha elithezini, namanje sisabhabhadisa leso siziba. Nkosi, busiseni kuzwile.